ukuthi kube nokugejeka laphana enyameni bakudlisa inyama wrong mhlawumbe abantu bayibuza ukuthi hawu okay akaselo Nazareth noma kanjani awusichazele lapho qhawe lakithi kwenzakaleni ngesigaba yoqhawe. Okay, asibingelele sikwamukele namhlanje ubingelelayo kuyigobhe kazwelonke umnguni phansi le nto wenza seJolvet njengamanje sime acting president of the Bhinqa Nation UK wabantu nimzile kwithulile inkulumo yakhe ayibhekise esizweni ke kusakhona ukuthi ke iziphi izinto ke afisa ke zilungiseke ke esizweni samabhinqa kwaphindwa veza futhi ke ukuthi njengoba nje ewumongameli uyafisa ukuthi lezikhundla lezi agcine sibambe udu kodwa ke njengamanje asikhuluma naqhola kithi sibingelela sombukela siyabingelela enhlana sezantsi siyabingelela futhi qhola kithi mhlambe mngasithathe sibuze nje ukuthi njengoba usithole izikhundla njengamanje asithathe singene kusona ukuthi ke uzizwa kanjani ngesikhundla sakho esisha njengoba acting president of the Bhinqa Nation? Njengoba bengeke ngasho ngasekuqaleni ukuthi cha isikhundla ngizizwa ngiright kusona mfowethu. Ngise ngasho ngathi hey necingwane ngathi lingangabuya phesheya ke ngithi ukubamba ngibona ukuthi sibeka naphi nabantu bami. Yebo mfowethu. Mhlambe sike sayikhuluma indaba kaJesu ukuthi sithanda ukuthi siyiphinde njengamanje ukuthi ke mapha amazwi ongabhekisa kwaJSC ukukhiphe imoto egarage imoto emacingwane yakhishwa wathi hayi namhlanje ayithathe wena ubona oyisebenzisayo uyabona ukuthi abantu bajwayele ukumbona amacingwane sukuhamba ngale moto endaweni ezahlukahlukene kodwa aphinde ithathe uJesu ayibuyisele kodwa namhlanje uJesu wayithatha wayinikeza wena wathi show life ngayo ngathini ukuyiphawulela lapho? Lokho kungenze ngayibona ngibaluleke kakhulu bafowethu ukuthi ngithola isikhundla ngiphinde nginikwe nemoto ebihamba upresident. Kungijabulisile lokho ngithi ngibonga ba JC Motors sibonge kakhulu bafowethu. Yebo. Mhlambe amaqhawe abonile lapho ukuthi kube nokugejeka laphana enyameni bakudlisa inyama wrong mhlambe abantu bayibuza ukuthi hawu okay akaselo Nazareth noma kanjani awusichazele lapho qhawe lakithi kwenzakaleni ngesigaba yoqhawe. Nazareth ngiyilo bafowethu kodwa ke ngishilo ngathi umfowethu uyobuza kuyena leli cala ngoba uyena ongilethela uqoko ngikhuluma la ngoba uyazi ukuthi bengeke ngiliyeke uyena oseyothola leso sono leso sibhale ezandleni zakhe. Yebo uyena impela ngifuna uqamba manga nibonile nani nilethe uyena. Sibonile nomfakazi sinabo kunjalo mfowethu. Yebo mhlambe mongameli njengoba wena umongameli ophethe njengamanje indaba enkulu idandi July maskandi experience lapha eDandi mhlawumbe ungathini esizweni ukuthi usigquzele phinde usincenge ukuthi ke siphumelele lapha eDandi? Ngakusho bafowethu njengoba bengishilo futhi nakwinkulumo ukuthi akiwe kuDandi July siyobungaza lo yamcimbi ngayintokozo kakhulu ukuthi amabhinqa eye lapha noma ngasasha amabhinqa kuphela wonke umuntu akaye eyobungaza lo yamcimbi bafowethu owenziwe ubaba uNala eDandi. Siyabonga bafowethu. Siyabonga. Engakukhumbuza abathameli nesizwe sonke abafisa ukulandelela lo mdlalo esike siwenze usushintshile kulokho umdlalo wamanzi ususemtubatuba eKwamsana Sports Ground ngomhla ka24 August kuzobe kunomdlalo esijwayele ukwenza lapha esikhaweni sokushintshile kulokho waya emtubatuba kwaMsana bese ngakujabulela ukuthi abantu befike nabadayisayo befike bezohweba abezokhipha lutho abazamayo. Yebo. Awuthe ukuthi ngeke uzokhipha lutho mhlambe ku-contribution fee noma ekuthenini bawazi lama kwezinye indawo kube nama-permit zonke lezo zinto ezikanjalo mhlambe kunina ngeke zobe zingadingeki lezo zinto ekanjalo ama-permit zonke lezo zinto? Cha akuzukudingeka lutho nje kwezinye indawo kuye kuthiwa umuntu ozodayisa ngoba uzokwenza inzuzo baye bethi abakhiphe lokho kuncane bengene bedayisa kulokho uzobe kuvuleke wonke umuntu ezodayisa efike emtubatuba kwaMsana Sport Ground. Yebo.
khona okunye okusalayo ecabinet mhlawumbe ufuna izimemezelo ufuna ukudlulisa njengomongameli omusha izimemezelo ezisale ngaphandle kwalezi umdlalo. Hayi azikho sesobonisana nopresident mayibuya ngingangeni kakhulu yoze sengiyazenzela. Siyabonga kakhulu, siyabonga, thank you. Ukuthola leli thuba njengopresident ke oyibamba ngiyathobeka kunina abantu bami. Bengizocela nje ukuqala la iphuzu lokuqala ngizocela ukukhalisa umndeni wakaGumbi, ubaba uGumbi oshiyile emhlabeni. Soke sithi nje i moment of silence okhona lapha endlini ekhomba isigqoko ngesithi ugobisa amakhanda. Siyabonga. Njengoba nazi bafowethu ukuthi ngisesikhundleni okwesikhashana engazi ukuthi ngiyodeda nini. Kunamaphuzu engiza nawo lapha. Elokuqala bekwelika baba uGumbi ukukhala nje njengoba sidlulela ubaba uGumbi siyakhala kakhulu. Elesibili cha ngizoqonda nje isicelo siya phansi nje enkulu ukuthi kunganjani indlunkulu isikhalele ngodaba lamalobolo. Insizwa ubona ingaganwa nje kulukhuni emalobolweni bafowethu. Ilokho nje bafowethu iphuzu lelo lesibili engiza nalo ukuthi ke besinciphisele bese sithi qindi nje kancane amalobolo ethu ukuthi uwehla kancane. Iphuzu lesithathu amabhinqa bafowethu kule impela sonto siya kuyona awanikele kwi-Dandi July la isobe sisedandi khona siyobona awu yazi inqina ngesibhukabhuku isakhuluma indaba kodwa niyangiphazamisa uthi umese lapho ngisikele intambo kunale ntambo le. Sengikhohliwe kwi-Dandi July bafowethu. Sambe silapha kwi-Dandi July njengamabhinqa bafowethu siyosingatha umcimbi lo osedandi. Iphuzu lesine bafowethu iMandela Day ingolesihlanu. Bengicela ukuthi sibambisane sikwazi ukubambisana sikhiphe lokho esinakho sibone ukuthi senza njani kuyiMandela Day bafowethu abanamandla kubuyiselwe emphakathini. Akuphoqwe umuntu ke kodwa phela kodwa nje bengicela lokho njengomongameli wenu omusha. Ngiyaphazamiseka kodwa okay. Lapha iphuzu lesihlanu engizothi nami phela ngizokwanda kakhulu ngoba ngiyafika kulesi sikhungo. Elesihlanu bafowethu cha ngifuna ukubongela umfokalanga uNjabulo Langa. Bamnike imoto lapha kwaToyota iFortuna. Ngiyambongela bafowethu. Le ndoda ilibambile iqhaza emabhinceni bafowethu. Ngiyambongela kakhulu. Ngithi mfokalanga siyabongela kakhulu bafowethu. Siyabongela kakhulu mfowethu. Uyiphathe kahle leyo moto mfowethu. Kodwa ke ngiyabona ngathi uyiphethe kahle uyiwasha njalo ngikubone la TikTok. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nami ngiyangande kakhulu ngoba bawuze bekhala abantu bethi umacingwane engabe sabuya kanti akufuneki lo. Bengithi nje halamuzi nami njengebamba. Njoba bengithembisile ukuthi ngizongena nje ngo7 kube u5 minutes ngithule lokho enginakho okufishana ebese ngiyadeda. Ngiyabonga bafowethu. I thank you. Sibonga.
Kodwa sicela ukuthi uqhubeke udle-ke uqede-ke ispeech sesiphelile Mongameli asazi noma singakhululeka yini sikhulume noma seku-right nje. Sengiqedile mina nge-speech njengoba ngishilo ngizothatha nge-5 minutes angizokugcila kakhulu sephelele namaphuzu Imibuzo ngeke sikwazi ukubuza Mongameli usiphi ithuba ukuthi sibuze. ngizobuza kodwa phela mase imibuzo seminingi ngizovala ngoba ngiphethe. Siyabonga ithuba. Sibonga ithuba nje Mongameli osikho lona ukuthi sifake. Ayinifake imibuzo. Sibonga ithuba.